Impela kule ndawo engikuyona, impela hhayi, sisaqhuba nje isiko lakwaZulu. Lolo selenziwa la kwaZulu. Kuye nokuthi phela ngoba wazi nawe igodi ezinye ziyadula, ezinye zenzani-ke, okunye imikhuba leyo. Ngokwesiko nje. Ngokwesiko nje hhayi siyalukhuza. Sisenza ngokwakwaZulu. Okay. Hayi lekezwakala mkhulu. Mkhulu awuphinde futhi usicaphunele laphana kumahubo. Uma ngabe khona amahubo njengoba wazi amahubo awumthandazo wesizwe. Mhlawumbe amahubo eniyaye niwahube nganene nekhaya uma ngabe nenza imisebenzi abantu abadala. Oh hayi sinawo amahubo kodwa-ke amanye sekuyahlanganisa-ke ngokomndawo kodwa elakaNdlovu nje likhona esinalo la elithi-ke wayithinta indlovu kwashunqa intuthu intuthu wayithinta indlovu kwashunqa intuthu intuthu wayithinta indlovu kwashunqa intuthu besethi lokhalela phambili athi awe mathintwa wayithinta indlovu kwashunqa intuthu wentuthu wayithinta indlovu washunqa athi we mathintwa wabonani. Ilelo-ke sinalo la bese kuba yileli-ke elesibili-ke engizathi liqanjwe yithi-ke sekukhona thina elithi lithi nanka amandlovu nanka amandlovu agudlundi nanka amandlovu agudlundi nanka amandlovu nanka amandlovu agudlundi nanka amandlovu nanka amandlovu agudlundi njalo njalo-ke besithi lokhalela phambili-ke adawo empumalanga amandlovu agudlundi entshonalanga amandlovu agudlundi eningizimu kanjalo.